Kosiza ukuthi inkinga esinazo sibukele eduze. Because inkinga yokuqala la yaba khona ingesikhathi kuthiwa ikhali zonke ngasiphothelwayo. Baqala abamhlophe baqeqesha abantu abasha ukuplanta amabhomu, ukudubula kanye nokuvikela amazwe abo. Kuthe kusenjalo kwathiwa asenze izwe lethu libe i-rainbow nation. Batheleka abamhlophe njengoba bengasalawuleki nje kuleli. Yathamba imithetho kwadilike nabase-Afrika njengoba bebaningi kangaka nje bagcwala izwe lonke lakuleli. Yonke leyo nto yayenzelwe ukuzosidivide because many of our political parties afandwe abamhlophe. Njengoba besinohide lwamaqembu aphikisayo e-South Africa beyefandwe abamhlophe ukuze basidivide. I-DA nje inamandla kangaka ngenxa yokuthi bonke amangisi ahlangana wonke aphume nevoti elilodwa liye ngqo kubona. Thina abamnyama amanye aya la ku-COPE, amanye la ANC, amanye aya eNkatheni, amanye ku-EFF, namanye amaqembu umkhonto wesizwe namanye amaqembu esinalo ukuze balidle kahle izwe lethu sibhekile. So the question is, nithini-ke nina ma-South African uma isimo esibhekene naso sikanje? Because we cannot play umlabalaba ilanga lize lishona. Sifuna ukukakheSwaro ubuyele kuKhesana, umuntu waseNingizimu Afrika abuyelwe isithunzi. But I will challenge the military veterans ukuba deploy kuwonke ama-ground forces ayofundisa ngepolitiki because yibo abayazi kangcono. Because kwafa abantu ngale politiki eshaya singathi asiboni. Mina I have started to sacrifice my life. Makufanele kunikelwe ngumuntu ozohamba eyofela izwe lakithi ukuthi umuntu omnyama aphile. I'm the first to stand. Going to fight for our people. I'm going to fight for our democracy. I'm going to fight for all South Africans. That's why I always practice the chapter of freedom of speech, to die for the truth and no more turning back. We need our belongings. This is South Africa, not inclusive country. Everyone must know. Wonke umuntu la masazi ufike nini, masazi futhi ukuthi uhamba nini. It's time for us to fix our country and fix our land. We demand freedom. The change of this constitution, we demand our land. Amandla.